uFernando da Cruz ujabule kakhulu, akakwazanga ukufihla ukwaneliseka kwakhe lapho ebuzwa ngoLangelihle Phili. Yize lo mqeqeshi we-Kaizer Chiefs esheshe waqamisa indawo eyodwa ebalulekile, okufanele lo mdlalo okhulayo agxile kuyo ukuze afinyelele amandla akhe aphelele. uPhili uvezwe ngokusemthethweni njengomdlalo wamakhosi emasontweni amabili edlule. Usevele uveze ukubaluleka kwakhe kule club. Lo mdlalo nekhono uziveze esiteji esikhulu ngomgqibelo, eshaya igoli phambi kwabalandeli abagcwele phama e-FNB Stadium, njengoba iChiefs idlale ngokulingana ngo-1-1 neMamelodi Sundowns kuBetway Premiership. Usedlala imidlalo emithathu kuyona yonke imincintiswano. Lo mdlalo omusha wenze umthelela ngokushesha, waze wathola nomklomelo we-Man of the Match. Ijubane lakhe elinamandla kanye nobuqili bakhe obungesabi kuye kwandisa injabulo phakathi kwabalandeli bamakhosi abanokwazisa abadlali abahlakaniphile nabanekhono. Ngenkathi ejabula ekhumula ijezi lomfana osemusha, uDa Cruz ugcizelele ukuthi isinyathelo esilandelayo ekukhuleni kukaPhili sihlezi ekugcineni ibhola nokusiza ekuzivikeleni lapho iqembu livinjezelwa. Bedlala neSundowns, lo mdlali unikeze ibhola kalula kakhulu emzuzwini yokuqala engu-45, yize umqeqeshi wakhe waseFrance ephawule ukuthuthuka okukhulu ngemuva kwekhefu. uDa Cruz uveze isifiso sakhe sokubona uPhili eqhubeka nokushaya amagoli, kodwa wagcizelela ukubaluleka kokuphakamisa ibhola ukuze asekele iqembu ngemuva. Umqeqeshi uphawula izinga eliphezulu likaPhili lokushintsha ibhola engxenyeni yokuqala uma kuqhathaniswa nokukhombisa okungcono kakhulu esikhathini sesibili. Wanezela ngokuthi yize ejabule ngegoli, lo mdlalo osemncane udinga isikhathi sokuzivumelanisa neChiefs kanye nemodeli yamaqhinga yeqembu njengoba ethuthuka kancane kancane.